Winganeza wethi impela sibona lapha uKing Bhaka njengoba ke esekhiphe isixwayiso ke esinzima kabi. Kodwa lapha masikhuluma kakhulu ke winganeza wethi yona Kimboso City MTV sithi nje ake sinithulele yona ke lenkulumo kaKing Bhaka nani ke nizwele. Ngenkathi imali iza kuwe khona abafuna ukuyithatha kuwe. Vele ke imali yakwazi ukuthi nje ku-exchange wengayo kodwa ungagetshengwa ke imali yakho. Ngoba le mali yakho akuyona yakho eyedalwa zakho. Uyacela kuyidalwa ucela impumelelo ziyakunika impumelelo uyawuthatha 100,000 uyowupha umuntu ngoba lo muntu oyomupha wona uyitshela ukuthi lo muntu khona into azoyenza ehlula idalwa zakho. Awumniki imali umuntu ongathi mawuthi kuyena ngibuyisele bese yahluleka ukubuyisela. Awuyenzi lo mistake. Ngibonile abantu abaningi ukuthi understand ukuthi yini ukulapha abantu abaningi. Understand yini ukulapha. Abantu emqondweni wabo khona into ukuthi mawulashwa kumele udlise umuthi, kumele ugcatshwe, phalaze uchathe. No, it's not true. It's not true. Ukulapha ulapha umuntu psychologically. Umqondo wakhe umuntu umenza ukuthi abe positive minded kulomhlaba. Ulapha umuntu ukuthi akwazi ukuvikela lokho anakho. Angiwenzele isibonelo. Khona abantu abasebenzayo. Mhlawumbe umuntu athatha ipackage emsebenzini. Athe ithathile nje nanka ama scam akhamsile. Abanye uzatshelwe iscam esithi ngizokwenzela imali yakhe iphinda phindeke sithi hamba yo resign emsebenzini uthatha u500,000 unike thina sokunika u10 million eshazi kahle ayikho lonto. Uyamcabanga ke lo muntu othola u500,000 ipackage yakhe noma yini yakhe uyawuthatha uyowunika iscam yena kasasani nalutho. Uyam-understand leyo muntu psychological ukuthi uselenyaziwe. Uyam-understand leyo muntu ukuthi ngokwefamily ngokwezingane zakhe nomndeni abasenayo into abazoyidla. Kuqediwe. Kuqede bani? Kuqede scam. Usibone phi le scam? Usibone la kuma social media. Uyacabanga umuntu ozogibela ibhanoyi mfethu from Cape Town. Uthi uzeThekwini uzofuna usizo. Ugibela ibhanoyi uhirisha imoto mawusuyehle airport. Noma uthathe iUber. Ubhuki ihotela. Ngakusasa uyakombona lo muntu uphinda ukhipha imali 50,000 kulo muntu kanti kuyadlalwa. Idlalwa iscash. Lapho uthola ukuthi njengoba kudlalwa mina kade ngiyikhuluma lento lokuthiwa King Bhaka unamanga ufika uyishiya imali yakho. Uma sewuyishiyile imali yakho uyafika endlini awusenamali wazi ukuthi khona into onikwe yona ivele ingasebenzi lento. Awuxabani nendoda endlini, awuxabani nonkosikazi endlini, akuphela ukudla endlini, awulimali psychological. Uyaqala uba ne-stress ngoba kunemali vele yahamba uyaqala mfethu uba ne-stress. Once waba ne-stress ukugula kuyalandela. Uma sewugula une-stress uyagula usuzofuna usizo ungasacabanganga usuyatatazela usuzama ukurecover lezi zinto ezilahlekayo ngoba uthi imali yalahleka kodwa imali ikhishwa wena. Kunabantu bafethu esebe round inyanga engathi bayagula emakhanda. Ayekulena suke kulena ayekulena uhamba enzani uhamba ilahla imali. Ekabale imali elahlayo eyedluzi lakhe. Uyilahlelani ubone kuethwa.